Egoli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile egoli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwantombi siyaduma zimbeqolo mnganami uyazi kumanje umoya wami uphile Sibingelele babukele emakhaya futhi namuhla kwisihlahla sejini. Siyabona ke namhlanje siphethe yona inkunzumalanga umkhulu uDr Dube. Siyambona futhi ukuthi ubhizi namhlanje, ubhizi neminye yemlingo yakhe, ubhizi namanye amaqhinga akhe futhi. Ubhizi udlalisa isihlahla namhlanje. Mkhulu Dube, unjani baba, siyakubingelela? Siyaphila ninjani nina? Yebo, ungadina nje baba ukukuphazamisa, uphinde ungichazele futhi uphinde ungibeke obala ngizwe ukuthi yini lento yenza esihlahleni. Namhlanje na ngithathe lezo 2 ezifanayo ebizwa ukuthi umgani. Yebo. Umgani silebala. Yebo. Inhloso yami ngiyinsizwe ngihamba nawo la. Yebo. Izokhipha amabhadi. Okay, usebenzisa sona isihlahla somgani. Okay. Wona amabhadi la. Yebo. Amabhadi lawenza. Inkinga zonke ekabhekana nazo. Wabulawa ngayo wakhipha la. Yebo. Yonke into. Yebo. Manje awukusichazele kancane wenzelani njengoba usixebula kanje isihlahla nje sesibona ukuthi usuzivule indawana lapho wenzelani ukuthi kube kanjani? Umbuzo omuhle lo. Yebo. Ngizolo ukuthi ke athathe lo omunye umuthi enguphethe la. Yebo. Uzokhwifa la lesihlahla. Okay. Yakhe eyibhadi yenzeka noma kwenzelani kuyena. Yebo. Ushiya la. Kulesi sihlahla lesi. Isihlahla somganu lesi. Yebo. Utho kwesibili bese eyakomunye umgani. Yebo. Isikhathi eyakulowa umgani lo muntu useyoveza inhlanhla ke lo munye umgani. Yebo. Sokuyenhlanhla lo ngale lo okhipha amabhadi. Okay. Oshaya yena uzethela la. Kulesi sihlahla somganu. Okusho ukuthi isihlahla somganu lesi sesibuye sesisebenza njengento ebuye ibe security lakhe ngoba izomgadela inkinga zakhe. Lesi njengokuye sokuqala nje. Yebo. Sikhipha amabhadi kude bese sibili simupha inhlanhla yakhe. Yebo. Isikhathi esikhula lesihlahla somganu lesi sesibili esingale. Sikhula naye phakathi nenhlanhla yakhe. Sengevale into kanje. Yebo. Kuvaleka kanje. Hawu ke sokuvaleka yena ke. Namabhadi akhe avaleka la, wonke into azovaleka la. Ngoba phela isihlahla sibuye silivale inxeba. Silivale inxeba. Yebo. Kodwa ke lena esiyakha yona. Yebo. Ke sengiyovula esesibili. Okay. Angizokulandela. Inga ayikho mkhulu, ngizokulandela ngila emva kwakho. Ngifuna ukubona kahle. Umganiselwa. Yebo. Senguhlala. Yebo. Lo sizovula inhlanhla zakhe. Yebo. Ningakhohlwa nani babukele emakhaya ukuthi ni like, ni subscribe umkhulu uDr Dube konke lokho akwenzayo ukwenzela nina abalandeli bakhe. Yebo. Uma ngabe unebhizinisi noma ngabe yani. Yebo. Sokuyavuleka yonke into. Yebo. Ngabe unecontainer. Yebo. Ngabe unakho konke. Noma ngabe unesaluni. Uzokuchaza la. Yebo. Ukuthi ufunani? Yebo mkhulu. Isosibili lesi. Sokuqala ukhipha amabhadi konke. Yebo mkhulu. Waphela ngeke manje umuntu ukuthi umfake enhlanhla amabhadi ungawakhiphile. Yebo. Amabhadi kuqala ke. Abe clean kuqala umuntu wenkosi. Yebo. Uzomfaka enhlanhla ongawakhipha ngamabhadi. Yebo mkhulu. Lesike ngoba sengisifaka imali emhlophe. Okay. Kuzindlela zakhe zonke zivuleke zibe mhlophe, naye athandeke njengemali. Lezi ezingalele ngosifaka uzuko. Yebo. Ngalozuka lo. Izuke yonke Isikhulu lesi esingalana, isesinye esingala futhi esosibili ekuyisona esesenza umkhulu ukuthi amabhadi nenhlanhla zakhe aphinde futhi ayivalele kusona futhi lesi sisendaweni yasehlanzeni lana. Isona isihlahla sejini lesi uyena umkhulu uDr Dube lo. Iyona ingqongquthela le. Okay. Mkhulu uDr Dube awungichazele ke futhi ukuthi wenzelani ubafu? Hayi ke usiyaqala ukucela inhlanhla zakhe ke manje. Yebo.
Yebo. Yonke into yakho uyacela mawucela awucela ukhipha amabhadi amabhadi namashwa mkani ukhansela wena Yebo. ukhansela nomgani wonke into yameza nembi nayenza yena wonke abangizondayo uyayifihla manje bangifisela Uyayifihla manje. uyifihla le mgani Yebo. Kuyasetshenzwa mkhulu, kuyasetshenzwa, siyabona, siyajabula, siyathokoza. Yebo. khuluma ndoda khuluma ndoda wenza Khuluma ungasazi, wena uzazi into zakho. ngikwazi khansela wena mkani Babukeli besihlahla sejini isona ke isihlahla sejini lesi uyona inkunzi malanga bakwethu uDr Dube. Wonke umuntu odinga usizo liyatholakala usizo. Umkhulu uDr Dube uyatholakala noma ngasiphi isikhathi umdinga ngaso, uyafoneleka enambini yakhe. Uyatholakala enambini yakhe ethi 072 544 67 97. Yebo, iyona inamba kakhulu uDr Dube ke le esebenzayo. Ilona ikhehla leli. Lenza izinto ezithandwa abantu, izinto ezibukwa abantu. uthakathela mina khopekaza ongihlukumezayo nongithakathayo ngomuthi ufuba nongithakathayo ngifuna ukungihlupha ahlupheka zafe kani ngithi ngimkhansela wena wonke nabangihluphayo namacala enginawo engikwaziyo nengingawazi aphele ngiyawavala bakhwifhe lapha ngaphambili Siyabona futhi babukele emakhaya ukuthi usephinda kusona isihlahla sosibili futhi. siyakhwifaka ke manje usecela inhlanhla ke manje konke manje ngikhansela manje Okay. nemali yonke into isondele ngakumina nocabanga indaba zokunika umuntu imali acabange mina ngithi mkani ngikhansela ngenhlanhla manje zonke inhlanhla zibuye zisondele nebe ibalekile zibuye zize kumina yonke into ezinhlanhla lengihamba khona nje ngibe nenhlanhla nemisebenzi yonke into kuze kumina ngekhansela Mkhulu Dr Dube, uphinde futhi ungicacisele ngexolo leli olikhaya ukuthi ulukhela ukuthini mhlambe uwenzani ngexolo. leli gqolo ke ngilikhaya ke ngilikha kulomuntu ekade ecela kona inhlanhla Yebo. ke manje azofike ke aphume ngalo aphalaze ngalo ihlangene ngayo nalowa muthi ekade ewukhwifa lapha Yebo. lona umuthi wenhlanhla Yebo mkhulu. umuthi lona usumuthi wenhlanhla vele Umuthi wenhlanhla vele. umuthi ogqulele ezakwazi Yebo. Hayi. sesilande yona inhlanhla manje azoba nayo khona ezalukwazi isondele kuyena ngoba lo mgani lo muntu ezalukwazi Yebo. Hayi, siyathokoza emakhosini, siyawubona impela umsebenzi uyenzeka. Yebo. aphume ngalo muthi ke afake imali megquma Yebo. kuze into zakhe zibe mhlophe Faka imali emhlophe. fake imali emhlophe noma inkukhu inyongo yenkukhu ngathi angayifaka inantini Yebo. Kuze izinto zihambe kahle. Izinto zibe mhlophe. Yebo. Uyena akumkhulu uDr Dube le. Umuntu okuyena esimthembayo, umuntu okuyena osisizayo. Yebo mkhulu. Isihlahla sejini lesi siphinde sibonge babukele emakhaya, sithembe sizohlangana futhi nangegema ezayo. Umkhulu uDr Dube asitshengise eminye futhi yemilingo yakhe kanjena eseyenza ke manje ukuthi uyenza kanjani. Isona ke isihlahla somgani lesi. Sesihleli phezu komthunzi welanga futhi siyambona lana sikhona endaweni yaseHlanzeni, kusayisona isihlahla sejini lesi uhlelo luka Dr Dube. Ni subscribe babukele emakhaya, ningakhohlwa ukusubscribe ni like. Lokho kuusizo olukhulu kumkhulu Dr Dube. Siphinde sibonge futhi uxhaso oluningeni sipha lona. Namhlanje ke siphumile futhi siphumile sinomkhulu Dr Dube. Sihamba naye umbhemi lana sithi ake sizwele kuyena ukuthi wazini noma wabonani yena ngomkhulu Dr Dube noma umazi kanjani. Sawubona mfowethu, siyakubingelela.
Awu ngiyabonga siyabonana futhi. Yebo ninjani? Hayi sikhona. Hayi sikhona nathi yebo. Mengacela nje umfowethu azazise kancane asitshene ukuthi uqhamukaphi mase asichazele ukuthi yini le ayaziyo yena ngomkhulu uDr Dube noma akayibone ngaye. Mfowethu mina ngusiphamandla wakangcobo mfowethu. Yebo. Endaweni le kaNgcolosi. Yebo. Lo baba lo mfowethu nami ngangingamazi. Yebo. Ngamazi so uxakeka ngangihlupheka mfowethu ngigula mfowethu. Yebo. Ngalethwa omunye umuntu enkontrakini. Yebo. Ngoba sengimisiwe etohweni. Yebo. Hayi wathi angize kulo baba. Angifuni mfowethu ukukhuluma amanga. Wangisiza kakhulu kangangoba ngaze ngafisa nokuthi ngithole indawo ngakhe. Uhlala eduze kwakhe. Yebo. Hayi yazwakala kuhle. Asithembe ukuthi baningi nabanye abazokuthokozela ukuthi bakubone wena njengosiphamandla uhamba phambili. Umthemba umkhulu uDr Dube and unethemba lokuthi izinto zakho zizokwenzeka ngendlela. Mfowethu abanye sengibalethile mfowethu. Yebo. Abanye nje mfowethu sebephumelele abanye sebezibalahla kwayimena. Yebo. Nami mfowethu angifuni ukukhuluma iphutha mfowethu izinto zami mfowethu zacaca kakhulu. Uyabo nje ubona ngifisa ukuzohlala eduze kwakhe nje hayi mfowethu. Buka ngoba ngangihamba ngishiya icala. Kwaphela ngishiya icala ngathi ngiyafika kwathi wakusenacala. Waqeda icala. Oh laphela inyanga kuze kube namhlanje. Yebo. Ngihambela ngokukhululeka yabona nje. Kwabuya ngisho ngodwa sengase ngile obolile ayisibalekile. Yebo. Ukube kuya ngokwami ungabe ngihlale ngihamba naye abantu ngibakhombisa yena mfowethu. Yebo. Ngampela woxhumana naye angabuya ngichawule. Yebo. Hayi. Yazwakala sibonge kakhulu mfowethu nawe usiphamandla sibonge kakhulu ukuwusiza ukuthi uvuma ukuthi nawe uPaul ukuthi cha ngempela ufakazi nawe omunye wabafakazi abantu abathi basizakele ngaye umkhulu uDr Dube. Hayi mfowethu lokho ngivuma ngingabazi kube kuya ngokwami ngabe ngithi angene emaphepheni. Afunde emaphepheni ngoba into eningi abantu sebefunda emaphepheni. Yebo. Manje adumile kakhulu ngoba yabona mfowethu abantu abadumile izinto sebedlale kakhulu ngathi mina ngafika la ngingamazi. Kodwa namhlanje mina ofisayo ukuthi ngimdumise utshena abantu. Ngimthola lapho umuntu wayephepha. Yebo. Afake emaphepheni. Yebo. Okude ngoba nami nganqamli amazwe ngangakwazi kwayila kule ndawo ahlala kuyona. Yebo. Sasiyalelwa mfowethu umuntu owekade ngilethela. Yebo. Mfowethu hayi. Ngithi mfowethu nomunye ngisho kuthiwa usuka eGoli impela hayi. Ngifike bekhona abanye abasuka eGoli. Yebo. Besho bethi hayi bafike ngayizolo hayi mfowethu. Usizo mfowethu bahamba mfowethu benqoma behambe benquncuza hayi sibonge kakhulu mfowethu siphamandla sibonge kakhulu sithembe na ukuthi uzosizakala njengoba uzele lona futhi nawe usizwe wawuzele ekuqaleni ingabathe ngiyamsiba umakhelwane wami uyangilinda lazonke yebo ngisabathe ngiyamsiba